Lo muntu akayedwa unebutho lakhe akahamba nalo elimhlohlayo nelimbhadalayo ukuthi enze lento. Kodwa lesibindi esingaka ubani lo mbhadalayo? uMax kunabantu abanamandla okuyibona abamesekayo konke lento ayenzayo. Ukwaze nini ukuthi umthandeni unesandla? Wayesethulelani sonke lesikhathi? Umndeni kusho ukuthi uyawubuka nje umndeni uyishayise indongeni yena ekubenazi. Kusho ukuthi kwebazwana 20 years ubezokhala ekukhipha after 20 years. Umgibe uthi uzokhipha amafayela. Akawakhipheka amafayela kulinde wonke umuntu, akawakhipha amafayela. Sizwe sikaphunga noMakebe, ungithi thatha amanzi, uthatha iti uhlale phansi, ngithi shili bese siyakhuluma. Sikhuluma ngakho konke okwenzakalayo la emhlabeni. Sikhuluma ngeindaba eziningi. Sacela mfowethu, kamba kanjani? Ayaphila mfowethu. Ngiyaphileka. Hayi mina ngosogxili bashite elifundisa uzalukwazi nibiphenje kufacing nje vele ngekobheswini ngibukani ngishawa mbombo kanyoko nawe nomsupporter mbombo kanyoko. Hayi mina ngikeshemba mina ngusabelo. Nakho mfowethu. Hayi nakuzama nje intandane usweeti usisi abadala ungangibuzi ukuthi indaba. Nangu umfowethu Makhanya yezwa ukukhuluma ngapha naba ngaba ukazwizwe leyo ndaba yalo mvuka. Ayisengizwile lensizwa yaMakhanya idelela kakhulu. Idelela kakhulu uma ezokhuluma ngomphathi wesizwe ngesilo okuyisona esiphethe esazithina ukuthi siphethe kodwa yena wazi ukuthi asiphethe. Kodwa mfowethu phela yazi lento ukuthi inokwenzeka kanje ngombono wami ukuthi kufana nomuntu omdala ethi mayekhuluma ethi into ungayenzi bese yena eyayenza. Ngabe uyangixekani ngoba lento ekhulunywa umfowethu Makhanya kwesinye isikhathi ukhuluma yona lento kanjalo ukuthi umuntu omdala ukhuza izingane ukuthi zingakwenzi bese yena eyakwenza. Mina ngiyamxeka kuMakhanya, ngimxeka ekuthenini azimfanele lezi ndaba ifanele abantu balapha okuyibona bona abangayikhuluma. Hayi yena ufanele ukulalela ngendlebe ezwe bese yathula njengathi okunye kwakhona thina sikwazi kakhulu lapha ngesilo. Siyazi ukuthi isilo sizaleka kanjani, siyazi ukuthi sisangena kanjani, sakhethwa ubani, kwakusekhona ugatsha. Kodwa manje yena wazi indaba ezingamdingi engamfundi ukuthi engabe yangena simazi kuningi. Ngixolise nje ukunqamula ulimi. Uma ngase ngibuze nje uma ubheka umfowethu Makhanya lezi zinto zonke lezi zinto azenzayo ungabe kukhona umuntu omthumile noma mhlambe uzifezela nje inhloso zakhe noma mhlambe uyiphathele nje ukweyisa? Mina ngelami isayidi ngibona ngathi khona umuntu akamthumayo ukuthi ayikhulume leyanto, ngoba leyanto ngendlela ejule ngakhona ngishiya impunga ziyasaba ukukhuluma kodwa yena ngendlela kamncane ngakhona uMakhanya mncane ngalendlela ukuthi ulingana nami ube kuthiwa ngumuntu okhuluma noma yini ngabe ngiyikhuluma kodwa ngeke ngize ngiyikhulume leyanto. Futhi khona umuntu akamthumile akamfumbathisa okuthile yena usazoke echaza ukuthi ubani akamfumbathisa okuthile nokamthuma ukuthi athuke umhlaba. Phela uthuki isizwe samaZulu ngalendlela akhuluma ngayo. Ya kona kodwa lesibindi esingaka ubani lo mbhadalayo omenzele ngoba nje esegadwa nanokugadwa. Ake ngibuze uma ubheka njengokomsebenzi wakhe njengoba unogada nje engabe wathatha apha amandla ukuthi aphinde naye aphinde aqashe onogada ukuthi bephinde begade yena? Awucabanga ukuthi lokho kukunikeza omunye umqondo? Mina kunginika umqondo omunye, yabusho kahle, unginika umqondo omunye lo engibonayo ukuthi lo muntu akayedwa unebutho lakhe akahamba nalo elimhlohlayo nelimbhadalayo ukuthi enze lento. Akanawo amandla ukuthi engagada uMax. Wena ngamanye amazwi uqonda ukuthi uMax kunabantu abanamandla okuyibona abamesekayo konke lento ayenzayo. Hayi mina owami umbono nje ngilapho mina noma engangibiza ethi uyithatha uphi lonto leyo
ngamphenye ezengihlebele okukhomba ukuthi lento imap into edwetshwe phansi idwetshwe phansi ngisho ingane encane yabona kunabantu abayilandela ngemuva lento ngeke uMax emncane uMax akekho ezingeni lokukhuluma ngendaba zala zesimo ngoba kwamina uma ngingaphosisi ngathi kukhona ivideo engeke ngahlangabezana nayo yakhe uMax echaza ukuthi umsebenzi wakhe ukuba nogada umphelele kodwa akanandaba futhi nalokho ukuthi umsebenzi umphelele vele akasekho ezingeni lokuba unogada okukhomba ukuthi uMax umfoko amakhanya usenamandla angaphezulu ngempela usho ukuthi ngokwakho nje mhlambe angazi noma ungaba nesiqiniseko sento oyikhulumayo kodwa akungichaze ukuthi ngaba khona umuntu oyibhadalelayo yonke lento emenza ukuthi uMax azabe nezimpiko zokuthi yena usengaphezulu komsebenzi ade umsebenzi ade umfakela isinkwa sonke lesikhathi. Mina ngisabe nje njalo ukuthi uMax ukhona umuntu akamthuma lezi indaba zalapha eyisuka lapha okusho ukuthi uyasetshenziswa uyafumbathiswa uyasetshenziswa. uMax akanawo amandla okukhuluma le yanto. Baningi abantu abangakhuluma abangaphezulu kaMax abaseyikhundleni amabutho. uMax akekho ngisho ebuthweni kodwa nakhe usesayidini la ewabuza amabutho ukuthi umsebenzi wawo ngoba khona lelona belokhe ePaula kuyona ukuthi ngathi nenkosi uyakuquestion ukuthi inkosi kahle yini umsebenzi wazo. Bona lamabutho lawa abantu abagadile njengalomfolo kahle phela lento le ayisesingisilo seqabane nalo bani babalo Mhlobo ya amasasashongo yena ngoba phela kahle isingisilo sokuyilo baba no Max kahle sekubangwa cause isilo kahle kasasibali into eningi usila kulo baba lo ukuthi kwa umsebenzi wakhe yini umsebenzi wakhe ngoba aswazi umdidiyelo amabutho asebenza makunjani. Yabona ubaba uMhlongo mina mhlonipha kakhulu baba lo. Ubaba uMhlongo lapha ube wrong bekumele kube khona abantu abazombonisa nge-social media ukuthi izinto ezikanje azidingi social media akudingeki ukuthi ezekhulume ku TikTok. Yena uma ukuthi befuna uMax ngoba uMax esephakamela phezulu esekwazi nokumehlisa isithunzi embiza wonke amagama bekumele amfune nje ngqo olamfonela ukuthi ukuphi woza sikhulume msukudecilela uZulu phansi msukuhlekanisa nezinye izizwe engathi asinankosi ekubeni sinenkosi. Yabona kunjalo kodwa nje ngiyamvuma mina uMax nabo laba abangemuvi kuya naye mayizovumela ukuthi ethunywe ngoba ethi nalabo abathunyiwe balwizimpi abayilwayo ngaye kodwa mangathi uyabhadala ngabe yena uvuma kanjani ukuthi azabhadalwe ukuthi kuliwe ngaye because uyakhala yena futhi ukuthi kuliwa ngaye. Mina ngokwami ukubona umfoko amakhanya ubukeka umuntu okhaliphe kakhulu angicabangi ukuthi engavuma ukulwimpa engenasicoco. Uma ngibheka ngicabanga ukuthi khona afumbathiswe khona umfoko amakhanya njoba wazi ke sonke njoba sihlukahlukene abanye bese Cape Town abanye bese eGoli abanye bese eThekwini abanye bese eDandi bogubha amalahla siye ngenhloso eyodwa siye ngenhloso yemali. Ngicabanga ukuthi naye nawe nje uwe ngicabanga ukuthi ungenza noma ngabe yini ukuzuza lokho okufanele ukufakela isinkwa impande yesono kwazi kwashiyo kwathi imali impande yesono. Ngicabanga ukuthi ngendlela akhaliphe ngayo umfoko amakhanya ngicabanga ukuthi ubengenza yonke lento lena for ease. Ngicabanga ukuthi kukhona into esemva kwayo yonke lento kukhona abantu abazama ukuzamazamisa ubukhosi bakwaZulu bavuma ukubasebenzise yena umfoko amakhanya. Yabona lokuhlakanipha nami sengimbone kakhulu yena uhlakaniphile izinto eziningi uyazazi nokuthumeka futhi lwamuntu uyambona ukuthi engathumeka ngoba ngendlela akakhuluma ngakhona into yakwazi ukuyikhuluma iqonde nje izwakala engathumeka ukuthi ezobhidliza ezodicilela igama lenkosi. Uma nibheka lento kaMax Makhanya into ezophela manje noma into vele yengunaphakade ngoba phela nibuye nikhumbule uMax Makhanya kanqene ukuthuka namhlanje abuya axolise kuwena usho ukuthi mangabe sekwazile ukuthuka wabuya wazoxolisa
usho ukuthi ukuxolisa kwakho kuyivala yonke into ayishilo kuyayirabha nje ingaphindi ibe khona. Uyabona mawuthuke isilo uthuke uZulu wonkana. uMax akaxolisile ngomlomo. Kumele abizwe ahambe esigodlweni ayoxolisa lapha. Ahlawuliswe kwaZulu mawonile uyahlawuliswa. Akhiphi inkomo adliwe inkomo ngalento akayenzile ngoba uthuke uZulu ezinye inhlanga ziyayibuka le nto ukuthi hawo kodwa madoda uZulu besimhlonipha ngaka kunenkosi kunomfana nje ovela qhamuke nje. Ake ngibuze nje ukukhipha kwakhe inkomo ukuchitheka kwegazi lenkomo kuzowashintsha yini noma kuzowahoxisa yini amagama ase wakhulumile ngoba ukwaphimisa usawaphimisile. Ayithi yakhumbule ethuke umfo ubhuti lomdala lo wase exolisa wasekuphela lo khona lo ubhuti igama nje masingasalibiza wayithi wakwahixizisana nobhuti wayese isixolisa kwaphela ngoba futhi nalento yesilo phela kayiqali wakwayisho waphinde futhi wayihoxisa ngoba seyikhuphula manje ngoba sekukuningi manje ngoba sekuyiye trend ayiye semathini yikho sikhala nje sithi lo muntu khona abamnikeza khona anikusabanga iqaleni khona komnika ayene lokho kwaba nezinkulumo wonke umuntu wakhuluma athi hayibo ukuthini hayibo uthini walibona iphutha lakhe wehla futhi khona kamhlohla akathi miwe naqhubeka abezwanga kahle phinde eqale phansi ongawe ngoba useze wayokhuza ubhaka useze womkhuza ubhaka la. uMax udume njengomuntu okwazi ukuthi afika kuthuke aphinde axolise. Nina ngokubona kwami akaxolisi ngoba elibona iphutha. Umuntu nje oxolisela for ipeace uxolisa nje just for ipeace. Akaxolisi ngoba nakhe iphutha lakhe libonile. Usukwenzela ukuthi kube ngathi kudlulile. Lento eyenziwa uMax mina ngakucacisela nje ifana nento ezokwenziwa umuntu edakiwe. Umuntu uyakwazi ukufika kuthuke namhlanje ngakusasa eksena agqutshwe aphelezelwe kuthiwa akazoxolisa kuwo. Uyaxolisa uyamxolela mephuma ngesanga uyasho ngenhliziyo ukuthi hayi kusala ngimtshelile lokho kade ngifuna ukutshela khona. Vele ayefisa ukukhuluma usekukhulumile ukuxolisa kusasho lutho. Yazi mfowethu ngokuphulula ngiyexolisa uniphululile bafowethu lento iyafana nale kalomfo angazi noma naye udakiweni ngoba esho abanye ukuthi bayadaka fana nje njalo umfolo banthiwa kancithezi lo umfo wencithezi uba nomgibi yafana nalento kalomfolo uthi umgibi wancithezi ngoba yena naku manje uzoyimisa kanjani ke yena le ngoba uthi unobufakazi ukuthi umthandeni unesandla ekubulaleni ekufeni kamfuthu uDubula. Uzoyimela kanjani because manje it's as if wenza content noma uselwela isithunzi sakhe ngempilo yomuntu osengasekho. Ene leya nto leyana ku social media isibulale kakhulu because usuyacabanga ukuthi engushoyo kusho ukuthi nami kusasa ngizofa. Isinesikhathi eside umfowethu asishiye. Yena manje ngoba sekupost uphuthu usazi ukuthi sekumela kukhiphe. Uthi ulinde i15 ngempilo yomuntu umndeni ulahlekele. Uthi yena kusho ukuthi yena ulwizimpi zakhe ngoDubula umbono wami loyo. Hayi yabona nje ngizophawula ngowami umbono. Mina ngowami nje labantu balwa izimpi zabo bobabili. Yeah. Balwa nje izimpi zabo umthandeni uxabane nomgibe naye uxabene nomthandeni. Bakhonta abayibangayo. Manje abayixolele phela ingane kade ishonile. Abayayilale ngokuphumula hala. Nami ngiyafisa ukuthi umndeni nje wakhe. uDubula ebenentombi, ebunezingane, unosisi bakhe, unobhuti bakhe. Uma kulokuphathwa igama lakhe esengasekho, kulokuphathwa igama lakhe. Akwehli kahle kubona. Kodwa kubona nabekhuluma bobabili umthandeni nomgibi bazokuzwa ngazi ukuthi kwehla uma bedelana bobabili ngegama lomuntu nolomufi
ongasekho osisi nabazali bakaDubula abayithandi le nto noma bengeke beze besho waphela abangeni bona einkundleni zokuxhumana kodwa nje uma bebuka amavideo abayithandi ukuthi hawo ingane ethu kade sayithuna kodwa lokuthiwa ngayo uma ngase ngibuze nje manibheka isisombululo sawo wonke lamagama ngoba kuko konke lokhu ukukhuluma kuyagcina kungena namagama mina nje ngami ngoba ngingaka ngikhulile ngingaka kunamagama abanokuwaphimisa esidlangalalini engingakazi ngaze ngacabanga ukwaphimisa ngoba ngingaka uma kungenzeka mhlambe ngelinye ilanga mhlambe ngidaka utshwala mhlambe kuthiwa ngiyaphimisa ngicabanga ukuthi ulimi lungaphathwa isiyezi isiphi isisombululo sayo lento noma vele kufanele vele idedelo vele kuyekwe kunje ukuxolisa kungaba isisombululo noma ngeke kube isisombululo ngakulomfo lo mfo uthi akancithizi inkinga naye ngokungancithizi kwakhe inkinga ngathi akasacabanga ukuthi ukungancithizi kwakhe akusiza umndeni because la kunomuntu osengasekho umndeni onezilonda ukulwa kwakhe nomthandeni because nokuzwana kwabo asikwazi sesikwazi ngoba yena sekusho yena ukuthi hayi thina besikhuluma engichazela ukuthi nokuthi ngoba lama voice note phela izinto zabo abebeyikhuluma bobabili asikuhlangene lokho ene manje mayisivusela lamanxeba wayekhona kwenzakala isigameko sasingekho wakhala ekhalela ukuthi yena ngangikhona walimala umngane wami lo ukwaze nini ukuthi umthandeni unesandla wayesethulelani sonke lesikhathi umndeni kusho ukuthi uyawubuka nje umndeni uyishayisa indongeni yena ekube nazi kusho ukuthi ene information eningi kwa umndeni mina kube ngangumndeni wa kumfo waDubula ngabe kwayena umgibi besazongichazela kahle ukuthi sonke lesikhathi kusho ukuthi uyasibuka lokho wenza ngathi ukhala nathi kanti wena unalo ulwazi usulinde ngoba senixabene kusho ukuthi kuwe bazwane 20 years ubezokhala ekukhipha after 20 years lento kaMgibe ngeke ngayizwa nje ikhulunywa beyikhuluma bona ke la enkundleni zokuxhumana umgibe uthi uzokhipha amafayela akawakhipheka amafayela akulinde wonke umuntu akawakhipha amafayela kubona ukuthi kuboshwa abani phakathi kwakhe nomthandeni angithi umgibe uthi umthandeni uyazi ukuthi kwenzakalani ngomfokambade nomthandeni uthi umgibe akachaza ukuthi kwenzakalani ake ngicela ukubuza nje kuliqiniseko kangakanani ukuthi umgibe akaphumelelanga emngcwabeni kamngane wakhe claim ukuthi bebesondelene kakhulu kuliqiniseko kangakanani ukuthi wagcina engafike akaphumelelanga emngcwabeni lokho abantu kubanika liphiso emva kokuvela kwalezi ndaba mina angazi ke lapha kodwa nje khona bona ungaphumeleli emngcwabeni umuntu obuzwana naye futhi ehambe emhlabeni unaye elimali unaye ngeke ngiphawule kakhulu lapho ngeke ngigxile kakhulu kodwa iyadida ke leyo mangabe kwenzeka because anginalo ulwazi lokuthi wenzeka noma cha kodwa nje kuyadida ukuthi umngane ombiza ngomngane because kumanje usayigcizelela lento le ukuthi umngane wakhe ube umngane wakhe bebazi imfihlo omunye ubazi imfihlo zomunye omunye ubazi imfihlo zomunye awukwazi kanjalo ukungaphumeleli ukuya emngcwabeni kamngane wakho owawukhona esigamekweni ukhala ngoba ku social media wayesikhalela ibihlika yazi kube ebhlungu ngimbonile lo okwabo ke lokho kodwa awuphumeleli kanjani because into ebhlungu ungayeka konke mfowethu mina ngokubona kwami lolu daba lolu luyakude lolu daba lolu njoba liyakude bengibona ukuthi okwamanje ake sithi ukulugoqa ngingaze nami ngicine ngithuma uphuthu kaSteve yobindaba yophuthi sixolelwe ke indaba enje uzophuthu mfowethu yazi into engiyifunayo mfowethu ukuthi ngabe uyayibona nomgibe ukuthi lento le izomgaxelisa what if akanawo le evidence athunayo yabona bangabe akanayo evidence le athunayo
uyobuyifaka enkingeni angazi noma uyabonani cause lezo i15 isiyofika i15 phela ziphambi kwakusasa la eduze phela silinde zona i15 ukuthi ifike thina umgibe kube khona oboshwayo kube khona ongaboshwa kube khona oneqiniso lokuthi le nto uyayazi kube khona ongenalo kona vele njalo ukuthi kumele cause kubili mangemfana intombazana kodwa ngiyafisa ukwazi ukuthi yena lo mgibe engabe uyayicabanga ukuthi lento aseyenzile cause akwazi akusiyona icontent kuphela yena mayethi ukwenzela icontent ngoba edayisiwe ngabe uyilahleleke phela uyobuyilahlile ngoba kumanje silindele i15 wonke umhlaba nje ulindene yazi usewuhulumeni phela ngendlela yiyo uhulumeni simlindile konje ngalesikhathi lesi kuvalizwe liyavala ngazi noma liyavala noma liyavula silinde yena kodwa umgibe into akayiqalile sekumele ayigcine manje showcase inkulumo akayiqalile sekumele ayiphethe manje ngoba wonke umuntu akasazi ukuthi kahle kahle ukuhamba kwalendoda kwaMbatha kwalomfo kwaMbatha kwenza kwahamba kanjani kwenza kalani ubona ngathi ukuvela kwalolu daba akuvelanga ngomgibe ukuvela kwalolu daba lunomnikazi walo ofike walibonda uphuthu waselishiya kanjalo akangasicima futhi isitofu liyasha njengamanje uphuthu izothiwani le ndaba ngoba phela ufike walifaka akakalephuli ngoba lishiya kanjalo isitofu 66 ithiwani le ndaba isiphetho sayo yisiphi sihle isiphetho sayo noma sibi kukubi ngempela bona nje lento ngendlela esiphezulu ngakhona sekuze kwangena nabantu obonayo ukuthi awama sekuphawula laba hayi lento isifikile emndenini wakuboka mufi isifikile impela emndenini wakuboka mufi futhi nje wonke umuntu usebheke umgibe ukuthi umgibe wazi wayifaka enkingeni kodwa cha siyamcela yabona wamgibe ongancethezi singazi mina ukuthi akuncethezwa yini kodwa sicela ukuthi usale usuyikhipha le evidence siyayidinga kuze sizokwazi ukuthi sazi nathi ukuthi sikulephi ihlangothi ngoba sesiyasaba ku social media because kusho ukuthi sizofa singazi kufelwana akasaye sesikhiphela asichazele kusho ukuthi naye umthandeni ukuthi yena wayekwenzelani lokho because angiyiboni ukuthi mangabe umthandeni wakwenza lokho angimphikeli mangabe wakwenza wayekwenzelani uzobe sekuyisikhathi sokuthi asichazele sicela i-evidence ndoda siyicela i-evidence sokwazi ukukhululeka sazi ukuthi kwakufelwana ngokubheka kwami lento ngathi nesazelo phakathi umsunguli walolu daba ufike nje waliphosa nje ebhodweni wasehlehla futhi akafakanga igama lamuntu ngizwe kahle mangithi nesazelo phakathi akafakanga igama lamuntu yena uyifakele nje uphuthu oluyisithombe esidala silazi ngaze angafaka igama lomuntu inkinga ivele nomuntu obesephendula ingakho ngithi nesazelo phakathi lento awuyiboni ngalendlela engiyibona ngayo mina lento ifana nani ifana nokuthi uyayizwa lento ngisho lento leni nesazelo phakathi phela umsunguli wodaba ufike nje wayithi angasho ukuthi usibani isazelo sasesishaya insizwa uyifakele ujive lapha because ku caption yaleso mina nje yazi umqondo wami lokhu ubuyele emuva ukuthi labantu kunento abayibangayo esingayazi labantu abezwana kunento abayibangayo esingayazi kuze kuvele inkulumo engaka ngobheka lento abayibangayo yenziwa yini besifaka wonke umuntu bahlulwa yini ukubanga nje into yabo beyibanga ngokwabili waye besifuna ukuvundulula amanxeba besifuna ukuvusa zonke izinhlungu ebeseyipholile bawucabangelani umndeni mina ngibona sengena nabantu sengena ubani isiqiniselo ubani isiqiniselo sengena nabo phakathi hayithi kuthi uyahola kuthiwa ngazi amathe kanjani uyabona nje lento ukuthi kodwa ake ngimgxeke isiqiniseko ukuthi ayingene akayingeni ngoba ehola kodwa ngokuthi lo mfolo yana uPaula ngendlela ayiphawule ngayo because ngibone ulive ka bani 5G ukuphawula kwakhe ngugxeki hayi ngoba ethatha iside yena into ayicelile ile ngicelayo nami sicela i-evidence akakhiphe i-evidence
sazi ukuthi kwenzakaleni. Mawubheka kwakho le evidence into ekhona ngempela noma Kade kodwa bamqala phela umthandeni maningi Mase thembisa abantu abaningi. Kwakukatsheni. Umuntu sesibhekile ikhona ayikho ayiqhamuki kodwa kumele igcine iqhamukile noma koqhamuka kwamanga sonke sesithe njo masilinde yona. Injalo Ngoba phela useyiqalile indaba sekumele iphethe manje. akayiphethe. Sekumele Into esicenge ngoba iziningi into engaphethiwe. Ogatsheni bahluleka kuyiphetha. Maningi ama voice note lokuthiwa azokhishwa. Amanye akhishwa ama voice note amafake. Nalokho ayikodwa kusithusi kangako. Yona izinto zala ku social media zenzeka ngendlela yabo. into leli imbida ngempela ushilo uZoso wathi mina ngisukeli umuntu kodwa lapho ngiyokhuluma khona kuyonuka nongasuzile inkinga ngempela lento ngiyanitshela futhi iyakude ake sithule siyilinde kilo ngoba yona indawo into ekuyakude impela iyakude impela Yeah, I silinde le 15